Sifisa ukuthi intsha ikakhulu okuyibona abantu abafikayo manje ngumfutho omkhulu ukuthi bafuna inkululeko egcweleyo basebenze kabanzi. Uma senza lokho ke ikakhulu intsha asazi ukuthi kunezinto okufanele ukuthi sizikhethe njengoba sishintshizwe nje. Siyazi phela ukuthi emhlabeni lapha kunezinto ezimnandi njengeziphuzwayo ezibuye uma abantu sebephuzile ebese beba nento abangayazi ukuthi yini le ebeza mabehamba badidizele bashone ngapha nangapha ngoba kusuke kusho ukuthi utshwala sebungene bonibona igazi. Intsha ke kubalekile ukuthi inciphe ekuphuzeni ngoba intsha iyona eyikusasa lethu. Uma ikusasa lethu lizophila lisentsheni kufanele siyiphathe sihloniphe singenzi izinto ezisenza ukuthi sikhohlwe ukuthi singobani uma sesiyithathile. Ngiyazi ukuthi abaningi abayithandela lento ephuzwayo bazothi uyabheda lo. Angibhedi ngikhuluma iqiniso ngoba utshwala buyamdakwa umuntu bumenza ukuthi akhohlwe ukuthi ubani akhuluma ngazizwe ukuthi uthini. Asifisi ke ukuthi intsha iguge isencane ngoba mayenze njalo baguga besebancane. Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezulu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupport njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Khulume kabanzi ngodaba lotshwala kwivideo yandulela le. Ongayibonanga ngabuyela kuyoyibheka. Saxoxa nje kabanzi ngabo utshwala kwakhona izinto esizichaza eziningi. Sacaphuna odokotela bechaza ukuthi utshwala benzani emzimbeni womuntu. Kodwa ke lesihloko engifisa sikhulume ngaso naso futhi asiqhelelene notshwala. So kunzima ukuthi ngingakhuluma ngaso bese utshwala buyasala. Kunephuzu elivezwa uNcamalala la elibalulekile ikakhulukazi entsheni. Uma ufuna ukubulala ikhaya, ufuna ubayeka abadala, yilwa nalabo abancane. Uma ukwazi ukunqoba labo abancane, ikusasa nokuqhubeka kwalelo khaya akukho. Uma ufuna ukubulala isizwe, bulala intsha yaso. Uma ufuna ukubulala umphakathi, bulala intsha lo mphakathi. Uma ubulala intsha yekhaya, ubulala intsha yomphakathi, wabulala intsha yesizwe. Ngoba ukusho ukuthi ikusasa alikho. Uma laba abadala noma bangabazali behamba emhlabeni, kuyobe kusho ukuthi leso sizwe leso sizokuqhubekela phambili. Siyabona ukuthi ama-drugs adla lubi entsheni. Ikakhulukazi ama-drugs anjengohunga, inyawupe, ama-cocaine, utshwala kudla lubi entsheni. Kunesizwe esisha esikhandekile kuthiwa isizwe samaphara. Isizwe lesa. Yazi abantu bangabahlanganisa abayisizwe ngempela. Uyayibona inkinga khona ukuthi cha kunenkinga ngempela uma kukhona abantu abaningi kangaka abazinikele kulento le. Angeke ufike kuyiwunga ungazange uqale etshwaleni. Kurare ukuthi ngathiwa awuqalanga etshwaleni. Bakhona abantu abafunda ukubhema ngoba bephuzile. Bakhona abantu ababhema baphuza namhlanje bakuma-drugs amakhulu kodwa ufuna uqale kule into ezincane. Bhema ugwayi, bhema insango, uphuza utshwala bese uyadlula ke soyobhema le into lezi ezidaka kakhulu ingqondo. The worst abusers in South Africa are women. That is a fact. Ngisaba umuntu wesifazane then ngisaba umuntu wesilisa. Mina ngiwumuntu wesifazane. Namuhla ngifisa sike sibheke iqiniso elishiwe lo sisi elithi worst abusers esinawo la South Africa abantu besifazane. Futhi ngokwesystem nakahulumeni makukhulunywa nge-GBV kusuke kukhulunywa ngabesifazane. Amadoda noma ngahlukumezeka kanjani abanendaba nawo. Kuma video adlulile sike sakhuluma indaba ukuthi sizoba nabantu besilisa abanjani abangcono mangabe abantwana babafana benganakiwe kumanje. Zonke inhlelo ezikhona ezithinta iyouth zibheke kubantu besifazane.
bese kulindeleke ukuthi sibe nabesilisa abangcono. Kodwa na sizokhuluma nini ngokuhlukumezeka kwamadoda? Ngicela ubone la. Okay, ngizoma mangcasu. Nkosikazi wama menza ngicasile. Ngizoma mangcasu. Nkosikazi wama mangcasu. Nkosikazi ngizocasa wena you would like it. Nkosikazi you would like it. Nkosikazi you would like it. Sithathe same scenario. Ukube bekuyindoda ebishalo wesifazane kanje, ngabe kubhalwe into eziningi kwathiwa justice for whoever, stop GBV, kodwa ngoba indoda akekho uye waba nendaba. Kunalokho abantu babuza ukuthi yona le ndoda ibiyenzeni, njengoba lo sisi ethi ibiyithathelana imoto, yona ibiyithathelana ngoba kushawa indoda akunamsebenzi, kushawa umuntu vele ongelutho okufanele ashawe. Isimo esiphila phansi kwaso eSouth Africa. Into engiyibukayo mina eyenzakele, bakhanda impentsha manje kuqhathwa abesilisa nabesifazane, funa silwe sodwa ngoba uhulumeni nesystem basesayidini labantu besifazane, amadoda they are neglected, funa amadoda ababuke kanjani abesifazane. Lezi impi sizibangayo zizokwenza ukuthi izinto ezibalekile ezithinta lelizwe nesibhena lezi neziqondena lizwe singazinaki ngoba sobe sinake lezi impi zethu. eSouth Africa yethu ekhululekileyo sine 16 days of activism esuke igxile ekuhlukumezekeni kwabesifazane nezingane. Amadoda akunamsebenzi, akekho nendaba nawo, noma engahlukumezeka azozibona, akekho nendaba nawo. Akho ngisho one day ke la kuzothiwa khona hayi ngalolu suku sikhuluma ngokuhlukumezeka kwamadoda, ngoba indoda into engenamsebenzi noma engahlukumezeka kulungile. La eSouth Africa siphila kwisimo esinjani. Yingakho mina into ze-GBV angenamsebenzi nazo, noma ngatrend video kanjani angeke ngize ngikhulume ngakho, ngoba ngiyazi ukuthi le nto le ibukhali nganxanye njengomese. Kwakuthiwa khona owesifazane obulewe, nami ngibuza lo mbuzo ebuzwayo, ubenzeni? Azabulawe nje ubekuphi? Ngoba kusiza ngani? Amadoda ahlukumezeka, akekho wakhathalela, akekho nendaba nawo. Akekho umuntu kahle kahle okufuneka ahlukumezeke, akekho umuntu ofuneka abulawe. Ingiphatha kabi into ukuthi siphile emhlabeni lapho khona kwemukelekile ukuhlukumezeka kwamadoda, kwamukelekile ukubulawa kwamadoda uma ebulawa abesifazane, kwamukelekile lokho, into right efuneka yenzeke, kodwa kwamukelekanga ukubulawa kwabesifazane bebulawa amadoda. Angazi mina, uyabona ukube uhulumeni ophethe ungumuntu wesifazane, ukube nje upresident umuntu wesifazane namakhosi abantu besifazane, bengizothi ayikufanele, kodwa manje amadoda aphethe. The term GBV is bullshit. Gender-based violence as a term is bullshit because it is only about adult female victims. It is not about male victims. It is not about children as victims. When you hear there was GBV, it means a man violated a woman somewhere. You never hear the term GBV when a woman kills a man, when a woman violates a man, when a man or a woman kills a child. Men are 5 times more likely to be murdered than women in South Africa. At an average rate of about 25,000 people murdered in South Africa every year, which is a horrendous number in global standards. 24,000 of that 25,000, over 20,000 of those 25,000 are men, male victims. About 4,000 or just under 4,000 are female victims. And about 1,000 of those are children. Men are 5 times
more likely to be murdered in South Africa than women. Mangiqala ukukhuluma ngathi awukwazi ukukhuluma ngalesihloko bese sehlukanisa notshwala. Ku-impossible. Amavideo engikuvezele wona nje amabili anotshwala phakathi. Le ndoda idakiwe, le abayigcoba ikhanda. Nalo munye ushawa ngeimpama kunotshwala phakathi. Yazi amadoda ayakuprefer ukuyobuka ibhola etavern la kugcwele khona abantu angayizwa nesound. Ashiye khokhela iDS, uyayikhokhela iDS yena njalo ngenyanga, khokhelwa nguye. Kodwa akhethi ukuyishiya ngoba kuhlaleke endlini. Isimo nje siphila phansi kwaso la eSouth Africa. When women kill men, it is sold as isolated events. We can isolate Flaba's woman that murdered him. We can isolate Rosemary Ndlovu, who murdered her family. We isolate. It's isolated. But when men kill women, all men get painted and branded with the same brush as potential killers. Uyinene Mkhwetyana was murdered by a guy at the South African Post Office. After that happened, her face trended, and women were saying, "You men must stop killing us. You men, all of us." When Flaba's woman murdered Flaba, men were not saying, "You women are killing us." When Rosemary Ndlovu was murdering her family for life insurance payouts, men were not going around saying, "You guys are killing us." I gave you the data of women killing children. Mothers, 70% of children under 5 who are murdered by their moms. No one is saying children are unsafe with their mothers. 30% of children under 18 are murdered by. No one is saying, men are not saying it's dangerous for women to be around children because they're murderers. Because there's propaganda. When a woman kills a man, it's isolated. When a man kills a woman, all men are painted with the same brush. Kuze kuxazuleke lenkinga yokubulawa kwabesifazane nezingane. Ngicabanga ukuthi kufanele uhulumeni makazoyixazulula alibheke nxa zonke lolu hlangothi. How about izingane ezibulawa ngabesifazane? How about amadoda abulawa ngabesifazane? La uma ngabe ethi lawo ma cases lawo uzowenza state of emergency ngoba impela iyabonakala lento uthi yangokudlondlobala, akayenza ukuthi ikwazi ukucover nxa zonke. Kubuka owesifazane obulewe wahlukunyezwa indoda, kubuka indoda ebulewe yahlukunyezwa owesifazane, kubuka ingane, kungabuka ingane ebulewe ngowesilisa, kubuka ingane ebulewe nangowesifazane. Zibhekwe lezo zinto ukuze uzokwazi ukuthi ixazululeke lenkinga, ngoba ekugcineni kosuku akekho umuntu ofuneka abulawe, akekho noyedwa. Yingakho mina isigebengu lezi ezibulalayo uma kwenzekile zadibana namaphoyisa lawa ase-KZN ayisiyazidubula zifa, ngiyangizwa inhliziyo yami igxuma nephaphu ngibona mhlambe ngizokufa ngendlela engiba nenjabulo ngayo. Ngivele ngibona lo muntu lo bavele bamenzela into elula naye wasave indleko. Ekudeserve ukufa umuntu onjalo. Uyabona nje kwelinye ihlangothi ngithule ngithi kuyafuneka kahle isongeso libuye lisebenze. Angeke udlwe ngolingane na 5 years bese kuthi uzogwetshwa ohlala ejele uphinde wondliwe ngemali ama taxpayers. Funa unqunye umphambili okanye kwenziwe isu ususwe nawe noma ube nenhlahla iboshwa zilwe zodwa ugwazeke wena ngephutha bese uyashona ngoba ukhombisa ungabi namsebenzi awufuni muzona ukuhlala nabantu. Yona into engiyangifisa ukuthi phela ezinye izifiso zethu azenzeki. Kodwa nje ngiyangifisa ngiyangizwa abantu bethi umlomo uyadala. Ngithi umlomo lo udala into ezirong, awuyidali lento engiyishoyo. Uthe ngathi lo muntu njengoba nje dlungu lengane anganeshwa lokuthi iboshwa ixabane zodwa agwazeke yena ngephutha ashone. Ngoba umosha impilo yengane. So lenkinga esinayo awukwazi ukuyihlukanisa notshwala. Angeke ukwazi. Noma kuthi uyathanda angeke uzokwazi. Ngicela uzwe la. The other issue we're facing in this country is alcohol. We've got an alcohol problem in this country, and it's very serious. I'm so confused.
No, serious, gents. We've got a serious alcohol issue in this country. And the ripple I agree effect with of that. after the consumption is so many things. You know, the other thing is, Sorry, can I just say there? Yeah, I think yes. there was like this last year, there was a stat that came out between the 26th of December Oh, it comes out every year. and the 1st of Jan. yeah. The consumption of alcohol had reached like over 500 million, something crazy It like was in that. 3 months, man. There was some ridiculous thing. I They, think it was they release it every year. October, November, December. Yeah, I remember that. Yeah, sure. Which is like South Africans consume more alcohol. What is it? We're top 5 in the world. Well, I will check it out, but can I we're ask, number don't one you in think- Africa. Festive season, Penzo. No, be Can specific. I ask this now? Because I know you have more topics. Don't you think the alcohol ties into the first thing that you said about violence? Don't those things coincide? I'm trying to figure it. Possible. Because I feel like most, maybe not the gents that we are around that are in this table, Yeah. right? But most men, when they get drunk, they get violent. Yimi loyo. Let me read this Mina quickly. ngivalent ngisho ngaphezulu. Let me read this quickly. So Ngifuna ukujayelwa abafana la ngaphandle. this is not great research, but just first thing I saw on Google. During the festive season in South Africa, there's a significant increase in alcohol consumption, with South Africans spending 7.7 billion rand on alcohol in December 2023 alone. This surge is associated with higher risks of road accidents, violence, and alcohol-related illnesses impacting public health and safety. Done. Ufuna ukunqanda le nkinga ekhona yokuthiwa ukuhlukumezeka kwey'ngane nabesifazane. Funa uze namasu okuzama ukunqanda utshwala. Mongazama ukunqanda nje indaba katshwala le kukhulunywa ngayo uzobe uyiwinile lempi. Njengoba uzwa kukhulunywa nje, kukhulunywa ngotshwala. So mangabe ukwazile ukuwina impi katshwala yokuthi utshwala bukhonzunywe kodwa ngendlela eright ukuze phela abantu abasebenzayo bazoqhubeka basebenze. Lento ukuthi kuspendwa amabhiliyoni ngento eyodwa utshwala kusho ukuthi abantu base South Africa uma bengasebenzele bebuke lolu hlelo luka King Said So le paseta yabo abayikhandayo bongayifonda mos ngenyanga eyi1 bangayifonda lesa sikole lesa sisibone siphila sikhona. Uma bekwazi ukuthatha imali eningi kangaka bayispende etshwaleni, bayispende netshwaleni egameni lenjabulo, hayi kungayiwa kude kakhulu. Angibambe le video, ngiyafisa sike sixoxe ngalesihloko besingakaze saxoxa ngaso, futhi isizathu esenza ukuthi singaxoxi ngaso uyasazi ngoba ngake ngakuchazela ngaphambilini ukuthi into engicasulayo ile ndlela okwenzeka ngayo. Bothi makhulunywa nge-gender based violence siyazi ukuthi kukhulunywa ngabesifazane. Ithi ingoma kababa uBheki Muzilithuli into enkulu emhlabeni intombazana. Ngakho ke makukhulunywa nge-gender based violence kusuke kukhulunywa ngosifazane. Zonke inhlelo ezikhona nje funa ithuthukisa umuntu omusha eSouth Africa zibheke kwabesifazane. Kuze kukhona ngisho i-department ye-youth, women and people living with disability. Yeah. I-department yonke it's about youth, women and people living with disability. Mawubalalela uminister bekhuluma kule gama elithi youth kukhulunywa ngabesifazane bodwa. Akho la kukhulunywa khona ngamadoda. Sengake ngakudlalela ivideo la bambuza khona. Bambuza iziphi inhlelo eninazo eyibhekene eziqondene nomntana omfana. What it's a new question. Ngoba zikho. Bese kugcineni kosuku sithi abantwana babafana bangena ebugebengeni sibale zonke le zinto eziningi. Ekugcineni kosuku so bese sibala thina izinto eziningi. Uma sifuna ukuthi kuliwe nalesihlava lokubulawa kwabesifazane nezingane kungasenzeki. Funa kuzama ukulwa nesihlava sikatshwala. Okwesibili, uma uzobheka iside elilodwa ngeke ilungiseke lenkinga. Kodwa ukuzilungiseke kuzofuneka ukuthi kuqondane nenkinga njengoba injalo. Uma kuthatha izinyathelo ezinqala kowesilisa azithathwe phela nakowesifazane osuke ebulala wesilisa. Akulinganwe njengokusho kwamalungelo wethu. Akulinganwe ngempela. Yeah, ngicela ukuze uphala kakho la comment section. Mina nawe bese sidibana kwe video elandelayo ngiyabonga.